Sanibonani guys, igama uNqobile Nibasela Mazwela eithonga ngomhla ka-22 January. Hi guys, intanzi ukorabha phansi ngabantu bakaMagwaza. Namhlanje kuthe kusa nje ekuseni kwabe kuvela indaba ephuma enkampanini phela lapha iMagwaza Construction. Abasebenzi besho ukuthi-ke sengathi uNtanzi usephinde wathatha ithenda abebekade-ke besebenzela kuyona. Ayi, umanenji wathi usanele ini nithi wathi oh kulungile, ngiyabonga ukuthi ningazisi, bemfonele ekuseni. Sesuka lapho watshela-ke uNjinji lezi ndaba ezibuhlungu kangaka, wathi uNjinji asibhedela-ke manje uNtanzi futhi owenze yonke lento leyo. Kwathi akahlanye usanele. Kuthe kusanjalo-ke bahamba bayofona beyobuzisisa phela ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi banikeze ithenda emva kwalapho bebese beyaphucwa. Akaze nakanye umuntu aphuthwa iqatha selidlile aphuce iqatha emlonyeni, ayenzeki into enjalo. Kwanhlanga zimuka nomoya-ke ngoba phela vele uma sekukhuluma uNtanzi wabeka nemali phambili, khona noyedwa-ke ophikisayo. Ubonile-ke ukuthi cha, kuzomele futhi abhodle emswaneni kuyena uNjinji ubaba omncane wakhe. Ubaba omncane wakhe nje uthe akehlise umoya, wathi yena ngeke uMagwaza yena angeke azahlulwe uNtanzi, kumnyama kubovu uNtanzi uzokhokha ngayo yonke lento ayenzayo emndenini wakhe. Hhayi-ke bengithi-ke guys, njengoba ephuma ngomnyango uyahamba kuNtanzi futhi njengoba enzile phela ngosuku lolo oludlule, ukuyosho phela ukuthi hey, ngiyakubona ukuthi uwena wonke lo wenza lento le, kodwa-ke kulokho cha, ubhuti ucabangisisise kahle, wamane nje wathatha imali yokugcina anayo lapha ephaketheni wayifaka yagcwala isikhwama. Sesuka lapho wahamba waya le kwinduna-ke phela yasesigodini-ke sasezulwini, uShabalala, eyomnikeza le mali ukuze phela amsize akwazi ukuthi-ke amgodlozele uNtanzi. Igwala-ke leli loShabalala-ke limane layibuka imali layihalela impela, kodwa emva kwalapho lamtshela nje iqiniso usanele ukuthi lalela-ke ndoda, yabona-ke manje sengathi-ke usufuna ukudlala ngomlilo. Phela yabona leya ndoda leya inamandla, komele wenze isiqiniseko sokuthi uma wukuthi uyangena kule nto ekutheni ufuna ukumqumba phansi, wenze sure ukuthi awulenzi iphutha, ngoba ngikuze ukwazi ukweqa umugqa once wawujomba waqeda wahlehlela, komele uweqe kanye lo mugqa waqeda wasukuma wahamba. Kubonakala nje ukuthi cha, nawe uyisabelela impilo yakhe nje. Uyabona ukuthi mengase kutholakale ukuthi sesebenzisana noMagwaza, engathi-ke uzobe siyahlaseleka naye, kuphele ngaye njengoba vele uNtanzi sebaqedile bonke, waqeda ngisho amadoda laphaya awasebenzelayo guys eforamu. Manje kuyabona naye uShabalala ukuthi hawu kuyobe useyidonsela amanzi ngomsele nje mangase kutholakale ukuthi-ke useyambhithriya, ngoba naye vele uyisithenjwa esikhulu kabi sikaNtanzi. uNtanzi nje impela kuneminqwaba yey'mali ayitshalayo laphaya kuyena uShabalala, ukwenza isiqiniseko phela sokuthi mhla emdinga uyatholakala noma inini. Manje-ke akukona umqondo osile ukuthi-ke uthi uthola imali kumuntu ngokuthi phela ube usizo kuyena ebese wena uyahamba uyakha isitha sakhe uphinde usebenzisane naso. Guys, iyona-ke lento-ke le usanele abhekene nayo njengamanje. Bonke abantu bamfulathele, nazama ukusizwa uyibona bayasaba ngoba vele sebethatha imali kuNtanzi. uNtanzi uthenge wonke umuntu, bonke badansela isigingci sakhe, bonke bala entendeni yesandla sakhe. Manje-ke usanele usele dengwane, kodwa uphi ubanele makunje. Yabona mase sekunje sekuyisikhathi sokuthi uwele angene azothatha indawo emfanele, ngoba phela uyena okwazi ukuthi enze ibhuluku likaNtanzi litataze. Yabona uNtanzi manje useyayiqhenya, uzibona sengathi nje usenqobile vele, ngoba-ke sikhuluma nje namhlanje bekade egcoba indodakazi yakhe uZama, esho ukuthi-ke manje usethatha umhlalaphansi yena, kanti-ke nethenda yonke ekade yabelwa abantu bakaMagwaza, hhayi uyithathile, okusho kona ukuthi ibhizinisi labo lizobe seliyawa ebese uZama eyasitha over. Shuthi-ke uZama-ke ugcotshiwe-ke njengo-queen laphaya kwaNtanzi, ozobe-ke esithatha ibhizinisi lakoMagwaza alenze ibhizinisi lakoNtanzi abe umphathi walo.
Akupheli-ke lapho, uphinde wathola iy'ndaba ezimnandi uNtanzi evela laphaya ejele ukuthi-ke uMakhumalo akayitholanga ibheyili, okusho kona ukuthi impela koMagwaza hhayi, inhlanzi ishelwe ngamanzi. Hhayi nanokuthi-ke bayagowisha guys, bayabisha odakeni guys. Yo, kunzima kuMabheketwane. uZama akajabulanga kanje ukuzwa ukuthi uMakhumalo-ke akayitholanga ibheyili. Umane wathi, hayi bo baba unamanga wena, hayi bo, hayi go on wena baba, hayi bo wena baba, hayi mina ngizokubhonya wena baba, uthini kumina? Hayi bo uZama guys, bafethu. Kodwa-ke siyazi vele izathu zokuthi ajabule kangaka, ingoba phela loya mama wakhe wamqhumisa ngempama mhla ekhulelwe. Ngathi-ke ubona sengathi-ke u-girl, u-Karma usemane wangqongqoza wawuthola umnyango-ke waMakhumalo. Sengathi impela-ke ubona sengathi-ke uMakhumalo usevuna-ke lokhu akade ayikutshala, ngokuthi amhlukumeze-ke ngesikhathi-ke efuna ukuthandana-ke namadodana akhe. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa uku-subscribe, like and comment. Angenile amanzi endlini yabo Magwaza, kazi bazokwazi yini ukuthi bayiphumele bebodwa noma bazophinde bemdinge uBanele ukuthi angenelele. Ningakhohlwa uku-subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobileni Basela Mazwela, iThonga ngomhla ka-22 January. Hayi guys, uNtanzi ukorabha phansi ngabantu bakaMagwaza. Namhlanje kuthe kusa nje ekuseni kwabe kuvela iy'ndaba eziphuma enkampanini phela lapha iMagwaza Construction. Abasebenzi besho ukuthi-ke sengathi uNtanzi usephinde wathatha ithenda abebekade-ke besebenzela kuyona. Ayi, uma